Izindaba zokudlula emhlabeni kukaPapa zithusa abaningi njengoba egcine ukubonakala ekhuluma nezinkumbi zabantu izolo enkonzweni yokuvala iPhasika eRome. Bese kuphele izinyanga ehlaselwe isifo samakhaza, kodwa ubesebukeka esengconywana kulamasonto edlule njengoba ubesekhishiwe nasesibhedlela. IVatican City iqinisekisile ukuthi wedlule emhlabeni namhlanje ekseni ngokugamanxa kwehora lesikhombisa. Carissimi fratelli et sorelle. Sithanda ukubingelela kini nonke bodade kanye nabafowethu. Ngokukhulu ukudabuka, sizomemezela ukwedlula emhlabeni komholi wethu, uPapa uFrancis. Nodlule emhlabeni namhlanje ngokugamanxa kwehora lesikhombisa ekseni. Unikele impilo yakhe yonke esebenzela uNkulunkulu kanye nebandla lakhe. Usifundise okuningi, isibindi nothando kubona bonke ikakhulukazi ebantwini abentulayo. Kusukela edlulile emhlabeni siqhuma nkalo zonke isililo. I'm just giving up my condolences for the Pope, who we've recently lost today. It's a very sad day for everyone. Yet the condolences to the family and to the Pope. Now that he's gone, many will be hurt and many families will be saddened. They will be sad, and I think many Catholics will cry for that man. And we hope like the next Pope could be as good as the next and leave good examples. Nakho okwenzekayo ebandleni lamakatholika uma kudlula emhlabeni uPapa noma esula esikhundleni. Ukuphathwa kwebandla kudluliselwa esigungwini sababhishopi. Lesi sigungu sababhishopi siqokwa nguye uPapa uqobo. Ababhishopi babamba uchungechunge lwemhlangano esigodlweni samakatholika iVatican. Ababhishopi balungiselela ukhetho olubanjwa eSithe. Kusenjalo, iKhomishana yamalungelo osiko, inkolo nolwimi yedlulise amazwi enduduzo ebandleni lamaRoma akatholika. ICRL ithi uPope Francis ube yiphimbo lokuthula. Ukuguqa kwakhe ukulahlekelwa kakhulu hayi ebandleni lamakatholika nje kuphela, kepha umhlaba wonke. Amalungiselelo okufihlwa kwakhe abengakamenyezelwa.